usuke wajaja le ntombazana ukuthi iyafeba kanti uyakhohlwa ukuthi nawe ujona nomuntu oshadile. Ngiyalalela uhlelo lami. Oluphi uhlelo lami? Yes, khona sisongaziyo, khona nje imvuma. Woza la siswa 200. Lalelani. Uthi umoya ngcwele angifuna umuntu ozalwe ngo1979 ngomhla ka2 kuFebruary. Ukhona umuntu ekhaya owathi makadlula kufanele akhulume iqiniso ukuthi kunokuganga akwenza kuwe. Wayekade engakufuni. Washiya nomuthi omumbi. Njengamanje abantwana bakho abalungelwa lutho. Nikade igama lakhe. Inkinga yena igama lakhe anibambene. Niyadayisana. Namanje mangizama ukunisiza ngizwa abanye bethi vele ufunani la. Niyamazi Jesu. Niyamazi Jesu. Sizwa ngabantu ukuthi uJesu wayekuthi. Lo Mateo wabhala, lo Genesis wabhala. No Kephelezi usangabhala ngoba senizenzile imangaliso. Angeke ngibhale nami. Onka Kephelezi 4:7. Wayisegama lakhe lelo lakhe. Ilapha afika athandaza wakhipha amadimoni egama lakhe wasebenza umuntu usisi wayekade engasebenzi owayengabathola abantwana lelanga wabathola. Sanibonani igama lakhe. Sanibonani igama lakhe. Ayeye igama lakhe ayeye. Ayeye. Ayeye igama lakhe ayeye. Ayeye. Ayeye igama lakhe ayeye. Ayeye. Awukaze bathulo baba. Baze bathulo baba. Sakusuku lonke nihleli. Ilindile. Kumanje nilambile. Nilambile. Dingi catering. In feed. Yebo. Boba baba mnilambile. Ankosi yambona no baba bahamba nangeinduku. Nizoba right lezo. Inkinga ukuthi laba abaphambili angeke nginiprofete ngifuna labana abale. Yabona labana abale. Ema toilet le. Ngifuna ukuzwa ukuthi namhlanje mangiprofeta ngiprofeta ngegama noma ngeID number noma ngehouse number. Yes. ID number. Yes. Yegama. Yes. Alright, okokuqala siyabonga kakhulu sibonga uKhuzani, sibonga uNgizwe, sibonga uKing Nuba, bathaka yona iKing la. Hayi ngeke ngisazoyiprova nami ngiyinkunzi. Hayi ngakithi. Ngoba ngokuzalwa ngizalwe Eastern Cape endaweni yase Monfreya. Molweni bakhaya bami. Molweni umzimkhulu. Ngokuzalwa ngizala la next door nje mawudlule kokusedi yesekhaya lami. Nalana kusasekhaya la. That is why ngijuzuza la. Ayike usebenzile kakhulu uSandile namazi uSandile. Sandile usebenzile noTema namazi uTema. Athi uyeza la uthanda ungathanda uzala. Ngibonge kakhulu amaphoyisa wonke akhona endaweni. Ngibonga uprincipal walesi sikolo. Lesi sikolo kufanele ngisikhase. Basazongitshela ukuthi yini abayidingayo. Ngizobanika lokho abakufunayo. Kakhulu into abayenzile ukumvumela ukuthi ngizongena kodwa ke kufanele ngikhasa ngithi ngibonge nepolice station ngibonge nani bahlali basegama lakhe namhlanje ngihamba nabaphathi bami beNew Hope School of Theology isikolo la esifunda khona ngize ngibe yiprofessor nje ibona abaphathi bami bakhona ukhona ubaba ozothi nje 4 minutes but before adlulisa imessage ka 4 minutes ngizocela ukustress umuntu oyi1 ngimstress bani ohluphekile la khona ohluphekile la ningezi kimi mina
mina ngizoza kuwe khona ohluphekile la labana abale abahlupheka ngaphezulu abantu abahluphekile bala nihluphekile nonke bathi abantu engibazwelayo yazi ngizwela ngisho nalabo lo baba nalo baba hamba lo baba hamba lo baba hamba wedwa lethani mic ngibona baba ngidabukela uma ngihlele emotweni ngihlele lapha emotweni ngibuka wena ngeza ngidabuka mnike mic ubaba baba uzongivumela ungiphikise ungavumi ngoba uthenga amehlo ami ubani umuntu abathi uJohnson amen wena yeah uking nuba kayona king ngiyibeni king la ngizokwenza lokhu uthanda ungathandi lento ngijwayele ukuyenza ukhosini ngizoyenza la nizwile ngithi ningivulele nje ngene baba wami ukhulume nami baba wami Lalela. uhlobana kanjani nabantu bakaMzobo Uyena umzalo. right uyangazi baba Angikwazi ukugagasa. ngazi ukagasi Ya kodwa ngithola awutholakala. kusafanele ngiphathele uAlex Mthiyana ongazela kwegagasi ngiyalalela uhlelo lami olukuhlelo lami yes khona usisongaziyo khona nje ivuma woza la siswa 200 Siyangazi kakhulu. Niyawazi magic oil? Niyawazi magic oil? Lalela baba wami. Yeah, sebeshilo mkani. Baba. Uthi moyo ingcwele kimi. Kukhona into eyenzeka ngo1995 kuwe. Ungayiprofeti. Imina ngizoprofeti. Professor. Yeah. 1995 uzwela ngithi baba ngoMay yeah somebody clap for Jesus clap for Jesus la baba my prophet ngizomprofeta mina professor baba ngo1995 wadutshulwa wena yeah uyangizwa ngithini mawudutshulwa ngithindwa ukuthi baba ikhona into ekulandela kabi njengento ngathi isikhali kwamanje nemine u7 mangibala kanti eminye yahamba uthi moya engcela sihambe siyocinga lapho kathathwa khona imino yakho yanqanyulwa kunomuntu wathwala ngezitho zakho imino yakho wathwala ngayo Jesus my Lord ngangade ngekho ungizwile baba izwa uthi moya engcela baba ngizokhala isibanga bathi ku zakhala kathathu uyangizwa ngithini kwakufanele udlule ngalelo langa ngoba kukhona umuntu wakudayisa namanje awuthola ukuphumula uyangizwa ngithini wadayiseka mawudayiseka ithi inkulumo yasezwini ikhona into okumele siyifune kuwe njengento engathi lithuna ngoba abantu ekhaya badlula ngendlela engaqondakali since from lelo langa akaze kwalunga izinto ekhaya the prophetic professor ubani Shadrach wakashinga lo muntu ula ufuna usizo la Shadrach wakashinga asondele kini yaphila siswami sosizakala namhlanje Shadrach wakashinga lo muntu ngizon prophet egama lakhe anginankinga futhi angena lo muntu othi mayifika kumuntu athi yazi uyangisinda ningagibele ehlalweni please wakwazizwa lezo inyanga noma abafundisi uthi mawuyohlela kena lo mthandazi athi uyangisinda hambe ubuya kusasa sengizokubiza nje mina ningagibele ehlalweni phezulu Shadrach Sosabinchi lalelani uthi moya engcwele angifuna umuntu ozalwe ngo1979 ngomhla ka2 kuFebruary hey lo muntu birthday yakhe yazi saya lapho ngizocela baba wami abaphathi bami laba angiphethe kakhulu engibahlonipha kakhulu lo baba lo kune message eyiwana afuna ukuyidlulisa lalela namhlanje ukhona ozoba nenhlanhla akunina nonke nizosindiswa yimina
but awuzosizakala ukhona ophethe magic oil yakhe ngesandla ophethe magic oil yakhe ngesandla iphatha iphakamisele phezulu onganayo ikhona magic oil laphana ikhona laphana at the back. lapha emuva nayi imoto ivuliwe lalela namhlanje ngisegama lakhe ukhona ohlala ekhaya lethi ikhethelezi uyabiza namhlanje ngize kuwena isibhedlela size kuwena straight ipride uyikhiphe uyibeke phansi isikhathi sokuthi uthathe uthi zake uyehle emthini ebese ubhikelele uye phambili ungahambi uyofuna inhlanhla emntwini onganayo inhlanhla ungizwile kahle musuku uyofuna inhlanhla emntwini onjani namhlanje something is about to change hamba uthenga imagic oil yakho lapha hamba uthenga ubaba kaMagic oil yakho lapha mawunazo lezo zinto uyumela kunento engifuna ukuyenza konza ukuthobeka thandaza lapho khona thandaza lapho khona thandaza lapho khona how to pray asiyama Nkosi thandaza lapho khona ya naphezulu bakamsizadla ngempela bakamsizadla lapho khona Yes, my Lord. Yes,
uma kuloko kuhlatshelelwa uthi umoya engcwele kimi angifuni umuntu onesibongo sakamxhwele uzalwe ngo1978 ngomhla ka12 December number 2 ebezalwa lo muntu Mxhwele unolusile nosile wakamxhwele yazi ngisazothandaza egama lakhe ngoba ngibona abantu beshonke wena siswami sondela la imali lapha. Oh, come on, clap for Jesus, clap for Jesus. Power. Tell him Mike 1978 siswami ubani kade zayo unosindiso Maxhwele phela ngisemaXhoseni la usemzimkhulu Ashela uJesu izandla bakwethu. ake nimshayele izandla siswami namhlanje usindisiwe uNkulunkulu ukusizile uyangizwa ngithini yebo ngiyacela kuyo yonke into engizoyisho noma kuyo yonke into engiyokusiza kuyo awusizwanga yimina yebo mina ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngizodlulisa umyalezo yebo uyangizwa ngithini ngiyakuzwa baba lithi iBhayibheli angizile kuzobhidliza kodwa ngizogcwalisa kulokho engitholeni njani nikwenza amen bazalwane inkinga abantu abaningi abakwazi ukuhlukanisa insindiso nesiko ngithengo lwesibili ngizokhuluma ngeIlluminati ukuthi yini iIlluminati yaqala kanjani ihlangana kanjani nekholo angithi ngiyangizwa siswami uma sithandaza la uthi umoya engcwele kukhona into okwafanele uhambe uyofuna usizo enyangeni kodwa into yokusizakala empilweni yakho uyangizwa ngithini ngiyakuzwa baba uma ufika khona kukhona into angathi wayinikwa lento uma uyinikwa kwangathi kuthiwa ibhandi lento ayisakulalisi kahle manje Yebo. ebusuku uyangizwa ngithini yebo baba kukhona into ebuya ngathi umuntu wesilisa ebuya bese ngathi yakunyonyobela ebusuku kunjalo njengamanje umilwe iqhuqhuve endaweni ejulile yathi inkulumo yasezulwini ngabe ngiyaphakathi emtsinsileni ngesizulu sisho kanjalo kuneqhuqhuvo lokulikhama ubomvu yebo baba mawulikhama liphinde libuye livuke wathi umoya oyingcwele lento wayilanda emntwini lo muntu akayena umuntu wasedeni wasepharabhulu akusho kanjalo akhona endaweni ekude la eSouth Africa uthi uyofuna into yokunyusa ibhizinisi angazi noma uke wazama ukudayisa yini kwangathi khona into yenzayo ibhizinisi ngiyadayisa vela khona sifuna isikipha sami ukhona umlandeli wami omkhulu la ozokhuluma iqiniso ukuthi ikhehle lezi ngihlala ngiposta noma bengakuthuka kanjani kodwa mina ngiposta njalo khona nawe yebo uyiposte nawe yebo ufuna lo muntu ozothi mangigqoke lesikipha ngizwa nginqoba isikipha samandla angisidayisi ngizokupha nje mama wami ngicela ukuqala ngalo mama yazi why ngikunika lesikipha ngibone amasithandaza qhuma igazi ngamakhala alibona leli gazi likhona sekufike mina manje sifo esidala lesi uyangizwa ngithini uphi umntana wakho oyi-firstborn ngoba kwakungafanele ube nabantwana wena Jesus my Lord lalela lesikipha uzofika umthatha umnike ingubo yakhe yamandla uyangizwa ngithini angekunika ngamuthi angekunika ngalutho ingubo yani yamandla uzofika uthatha unike lo mntana wakho mama umntwana wakho oqala kwakufanele uthi mawuthi 7 months umqhathazi wake wagula kakhulu uyangizwa ngithini uthe mawugula mama wena unukiwe wena wanuka waqeda ubuthakathi uze wathi umoya engcwele ngikhipha iring kwakungafanele ushade uyangizwa ngithini ukhona umuntu ekhaya
wathi makadlula kufanele akhulume iqiniso ukuthi kunokuganga akwenza kuwe wayekade engakufuni wakushiya nomuthi omumbi njengamanje abantwana bakho abalungelwa lutho nikahle igama lakhe inkinga yena igama lakhe anibambene niyadayisana namanje mangizama ukunisiza ngizwa abanye bethi vele ufunani la abanye abazili ukuzofuna usizo abanye bazolifuna usizo iyangidabukisa lento ngoba kunabazela usizo kunabangazela usizo niyangizwa ngithini kunabazela usizo kunabanga ukhona othi mina since lezi inkonzo zaqala Maritzburg ngangikhona lindelani ngangikhona othi mina Kethelezi uke wayibiza imali nganikela kodwa ngizothula ubufakazi namhlanje ngibonile izinto zenzeka kimi ngabona kushintsha izinto ukhona othi mina umthandazo wakho Kethelezi ngiyawuzwa kwivuma FM namhlanje ngizothula ubufakazi akeze phambili angasabi kunabantu abasaba ngami lalelani yazi bayangikhuluma abantu uthwele wenza ukuthi lalelani ave benyonyoba bona laba abangikhulumayo bayanyonyoba unfortunately ngulo muntu othi mayisesiza umuntu angiyikhuluma inkinga zomuntu esidangalaleni ukuthi omunye umuntu wenzani inkinga yakho ngoba ungaphumeleli usuke wanaka indaba zakamakhelwane wakhohle zakho usuke wajaja le ntombazana ukuthi iyafeba kanti uyakhohlwa ukuthi nawe ujola nomuntu oshadile niyangizwa kodwa ufike wajaja ukuthi uphuza kakhulu isidakwa sisela ekhaya kini mase sidakiwe sithuka abantu niyangizwa kodwa ngithini noma usiza abantu ngihlala ngiyikhuza lento ezinyangeni ngize ngiyikhuze kubantu ungabothenye mina ngenza kangcono ukudlula abanye musuku uyiphakamisa imisebenzi yakho yona ukuphakamisa abanye bangasho nje bathi uKethelezi uyayiphakamisa cha mina ngi-equal ngisiza wonke umuntu ofunayo usizo lwami namhlanje egama lakhe lalela laba kade besiphakamisile isandla ngithandaza bakhululiwe nizwile ngithini angikhulumi ngomuntu othunyiwe ukuthi hambo check ukuthi kwenzakalani ngikhuluma ngomuntu othe namhlanje ngizodela yonke into engenzayo bese ngiyamlandela lo muntu uJesu ngaso sonke isikhathi akukhona lapha ithi mayihamba khona ababengamthandi bonke khona babemdeka lithi iBhayibheli uJesu uthi kukhona ongiphika kathathu iqhude lingakakhali likhona etendeni nami ngisasho la khona bazile kodwa bangazeli ukuzosizwa bazobona ukuthi uKethelezi namhlanje imoto hamba vele uyayiharisha lezi moto engakhuluma nesho yonke into eniyithandayo but ekusalayo nizobona ephepheni ukuthi lesikole ngizosenzelani lesi sikole yekani uhulumeni mina khuluma ngalesi sikole lalelani uma sengikwenza lokho ningabongi mina nize niyobonga abantu abathe noma kuthiwani uzala ubani ulo usandile noThema nizwile they had to drive but driver bafuna kwami baze bathole baguqa phansi bathi siyacela egama lakho usizo lwakho liyafuneka that is why namhlanje ngithe angeke ngize ngithinta umuntu ngesandla kodwa ukuphakamisa sami isandla kanje ngitho o receiver uzothi I receive o receiver uzothi I receive anginandaba nomuntu omekude ngoba kungenzeka into emise kude impakamo kungenzeka kumele phana uthi angifuni ukubonakala ngoba lo muntu uthwele uma ngabuza umuntu oyedwa ukuthi ukuthwala into enjani niyohluleka kungiphendula inkinga yenu nisuke nakhohliseka nakhohliswa nikhohliswa abantu abathi basindiswe kakhulu idlozi abasanhlabeli ningizwile okhosini ekseni batheni yini idlozi mayikhaza lalela noma ungaba nemali engakanani mina nginobufakazi ngempilo yami abangaziyo mina ngisuka phansi angikho rich ngisuka phansi kodwa njengamanje I can afford but angikhohlwanga idlozi lakithi noma Jacob Blue noma ngagibela imoto leka 5 million idlozi lakithi angikhohlwanga yilona isibonakaliso kimi umuntu wakithi wasekhe emhlabeni akaloni dimo uyisidalo esihle kinga yenu impakamo nisuke nathatha kakhulu inkolo yabelungu uJesu lesimthandaza ukhona omaziyo
Okay, angimuzwa amen. Ukhona omazi uJesu? Niyabona iqiniso nelibalekela. Niyamazi uJesu? Niyamazi uJesu? Sizwa ngabantu ukuthi uJesu wayekuthi. Lo Mateyu wabhala, lo Genesis wabhala. No Khethelezi usangabhala ngoba sengizenzile imangaliso. Angeke ngibhale nami. Onka Khethelezi 4:7. Wayisegama lakhe lelo la. Ilapha afika athandaza wakhipha amadimoni egama lakhe wasebenza omunye usisi wayekade engasebenzi owayengabathola abantwana lelanga wabathola uma uphakamisa isandla sikusindi isandla sakho you are not ready for this and lento engizoyisho izoba isiqalekiso kunokuthi benhlanhla kumele uthi mawuphakamisa isandla uzwe singakusindi lalela kuzobe kungekho ukuthi uroot mawungasiphakamisi but you are not ready for this angithi ningizwile namhlanje ngithe mina la engihamba khona kunezinto ezingilandelayo ngilandelwa abantu abancomayo imisebenzi yami ngeke South Africa yonke nonke egama la South Africa ngeke imemeze umuntu oyedwa ithi uKhethelezi mina phela sengingaba yipresident manje sengingavotela straight noma kuthiwani but yazi khona into yokuvota engiyithandayo slogan esiwani yazi sithini your vote is your what angizwa phela ngithi abantu baka umuntu angasho kulwana ongasindiswa wathi ngeke ngimvotele mina but mayifika lapha your vote is your secret uKhethelezi uyena esifuna phathi ngoba ngeke asikhohle ukuthi sikhona uzosibona masilambile angithi unfortunately angiphiwanga into zepolitiki kodwa into engizonishiya nayo iyodwa ngicela size simhloniphe umongameli ngoba lo muntu uneyistress njengami ningabona ngathi uyanifavor noma akanifavor noma yebo bafowethu hloniphana umuntu omphathi osuke phambili ngeke ngaphatheka kabi mangifike elindelani ngisponsorisha ngo100,000 abantu into abenza ngathi ngicela le mali yekwi cancel bathi yasilifuni nani njalo niyalizonda icancel niyalithanda icancel yeah niyalithanda icancel lena ngithi kanti kwathini bantu kuni ningafuni icancel lenzani labantu lalelani bafela izono zenu bathwala amaqala enu niyezwa lalela ke namhlanje abanikelile uNkulunkulu ababusise nizwile usathatha isibusiso sakho uzosuka la uye ekhaya uzongena ku YouTube angithi mawungena ku YouTube uzenzani uzopress ibutton elibomvu mawungangenzela kanjalo mayivuma ifoni yakho ngifuna ukufaka isibusiso efonini yakho uma uvuka ekseni nangu lo muntu mangithandaza ngithi abaka YouTube ngikuthole mawungena ku YouTube ubhala uthi Dr. what Dr. Bani ebese ungipressela ibutton usubscribe mawungangitholanga ungene ku Black Life angithi yezwa Black Life TV phakamisa isandla asibeke kancane ngasuke ngane bhadi lenkolo le ngisanda kuyithola manje ngenxa ukuthi angibheki ukuthi umuntu usontaphi or ini ngiyisayoni kahle kahle esikhala ngayo siphinde sishaye isigubhu manje kunale ngoma engayithanda la mangifika la emsindisweni ike yacula lethi kanti yini le ngayithola ayithola
Lalana kwethu kunemoto lapha evimbe amaphoyisa Twahlonipha kakhulu amaphoyisa phuthuma driver emoto egate uvimba amaphoyisa ngiyacela amaphoyisa afuna ukuphuma iwona ngigadile lalelani ke njengamanje ngicela abantu abakanje ngicela lokhuzeni yami ndishaya lalela akhona ama gamblers la abantu abagamblayo imani bakhona abantu abagembulayo la asenzeni kanje ukhona umuntu wakwanikelela ugembula wagcine winile afika ebank ngino 5000 bekade ngena mali babuya lapho bathatha imali engango 200 bahamba ngaya kogembula ecasino le eWard Coast bathola u20000 Siyabonga mama. Mama uhlala kuphi? Kwanzimakwe. Uhlala kuphi? Kwanzimakwe. Ikuphi la? Isegama lakhe. Ola igama lakhe. Uyakwazi la ukuhlala khona ukhethelezi? Everelem. Awukwazi. Ngiyacela mama ukuyongitholela ibank statement, yes? Yes ma. Bank statement uze uzohamba ubuza nje eThekwini mawufika ugibele wehle market uze kakhethelezi uze kuyiSunday ungiphathele statement uyazi ngizoshoota nginangi noma kuthiwa unemali encane akunankinga okay usizoshoota sibone lento ubufakazi uyazi okay thank you akephi kephi ya Sanibona. Bengizofakaza singakhuluma bengizofakaza Magic Oil. Magic Oil. Yeah. Ngiwine 200,000. Ulo waselindelani? Yebo. Usuka all the way from elindelani? Yebo. Sengithenge nemoto, ngila ngaphandle imoto yami. Imali ke nazi simanga. Niyawubuka YouTube wami. Sondela ngapha bhuti. Gibela la. Anisamkhumbula lo bhuti. Niyamkhumbula.
lo bhuti lo I think ilo wayenenkinga abanye asebebhala bathi wayengangemhlambalaza uma ngikuhlambalaza kusuke kunento engisuke ngiyisusa ngaleso sikhathi na futhi nyasho ngiyaxolisa uthi wina emalini bhuti 200,000. manje indaba ungasiphathelanga noma statement Hayi ngisazoza. uzoze emahlabathini Yebo. ngicela niqhubeke nihlale ku YouTube ngifuna lento ukuyiprove manje ke umbuzo uthi so uyinile imali mina ungiphani nginalelo bhadi nje abantu bathi ayikhethelele izimali ayikufanele wena yenze kuma business wakho kodwa thina hayi mina ungiphani Awuzothola 10%. uzothola 10% indaba ungezanga nawo la uyiwina nini imali Thursday haya sisho sithi yabuya siyabonga bhuti wami ukhona umunye othi winile alright lalelani einkonzweni zami zonke abantu ababaleke kakhulu ngiyayithi ama gamblers wami inezwa umuntu othi uyigambler ngikhuluma ngama gamblers ngicela ukuthi mangifike endlini ngikhulume ngithi bomkhulu ngikhulekela ama gamblers only gamblers hayi umuntu ogulayo woza mawuphethe 200 rand wakho mawuyigambler uze kimi la gamblers only wazani kimi manje isikhathi umuntu odlala imashali umuntu odlala efonini umuntu odlala phatha 200 rand wakho ungahambi mawuqeda kufaka bhuti ebese uyama la imala nime nje ni line ngicela nibavulele ngicela nisondele emuva kancane nisondele emuva khona into engiyenzayo manje sondelana emuva ama gamblers kuphela abantu abagambulayo nime la ufaka imali yakho ungahambi bhuti ne uqeda ume la Baba siyabonga